belenza iphondo ngapha ngenza ama boho braids. Ngelinye ilanga guys inhliziyo yami yababhlungu kakhulu. Iclient lafika esaluni ezokwenza ikhanda mayethi angikho esaluni futhi akumina ozomenza ikhanda. Wavela ucela imali yakhe back wajika. Lokho kwangiphatha kabuhlungu guys, kwangenza ngayibuza ukuthi kanti abantu basobezele nje ukuzobona mina noma iservice engiprovide. I wish ngabe khona indlela engenza ngayo kangcono kule situation but angazi guys ukuthi ngenze njani. So iphathe njalo mawuzobuya eqala. Are you gonna come back? It's my second time here. Really? Where's your loyalty card then? I didn't ask. I didn't get it. Okay. It's like designated. Yeah. Loyalty card iphathe njalo mawuza so that you can get lama discount lawo. So mawuza so stampa futhi and then lawo uzothola ilontozana. Okay. Discount 10%. Gives a boy my new salon. Yeah. Thank you, Greenstone. And it gave me your number and I didn't for months. Then I saw you on a vlog or something. Yes. If you will Manita, I have the number. I'm sorry. Thanks guys. Thank you so much. Bye. Into engantshela yona guys ukuthi iservice yase Azande Hair and Beauty iyafana kuwo wonke ama stylist and ayatrainwa before umuntu aqale ukusebenza. So into ozoyithola kumina uyayithola nakwenye stylist yase salon if not better. Iphela live video yami namhlanje. Thank you for watching. Bye. Ngizokubona kwi vlog elandelayo.